Yami ngiyibona November. Ish. I know. I know sick again. Kumele uvele kahle ke la. Hey man. Fuck this guy. Hey man. Fuck this guy. Kwenzakalani manje? Mase kuvela mina manje. Hayibo. Wasuqala umuzi manje bro. Mase kuvela mina manje. Ngabe bakhisini ngifunani manje emakamereni? Okay. Sisi? Yebo. Kunjani? Yaphila njani? Yaphila. Awulisho igama lakho. Angifuni ukukhuluma into wrong. Unqabs. Ngabs. Yebo. Where you from? I'm from Cape Town. What's your full name, Ngabs? Ngabisa. Ngabisa. Yazi ukuthi ngesizulu Ngabs yini? Yini? Awumtshele Father Patrick. Oh. Awuyadlala. I'm not kidding. But obviously isiZulu sasegoli though. Oh. Yeah, sasegoli. Angikhulumi isiZulu lesabo Father Patrick lesi undoda ndo. Ngikhuluma ngale sasegoli. Yeah, inqabsi lento into ukukhomba yona manje. But le string lase Ackermans yabona ubofaka inyawo elinye dabulo lapha nendawo. Yeah. Alright, kwenzakalani siswami? Welcome kwami. Ngabs. Welcome. Oh, nisile nina? Yeah? Nisile. Where in Cape Town are you from? I love that background. Is it home? No, this is my room. Ha. Ngabs in Petty Malin. It's in body. Show me around. Show me your room. When I to a fish tank. Wasisebenze nje sizobona kahle. Asenze kanje. Ay. Awuphinde Ngabs. Nenza ngani vele? Madad. Awungitshele lapha la phezulu ila noma sometimes anokuthi ngathi setlapini or awenze Ayiwo lawa. awenze kubona awenze Ngabs man. Buka la. Ay! Soka mabhozeni. Ay Ngabs wena. Yo! Bye guys, bye. Uthi kanjena manje angisabona thina siphethe lawa asemaholo buka yami aseholo. Ngabs. Abona wena ne? You are living the life I had in my mind. Ngisakhula. Ukuthi mangikhula umuzi wami some uzoba nje nezitepisi ezifihla icarpet ngibe nje awukhombisa mhlawumbe unayo wena a way to Imen Cave. Show me a secret in your room, Ngabs. Not in the snacks like ngikhombise nje iroom lelinama lights ayingozi kakhulu. Phela leyo room 800,000 only on lights. I be dangerous. Show me something else. At least wena Mbo wawuwisha mina namanje ngisawisha kusabheda la. This is my intercom. Hey man. Ingathi yabona ogada ne? Manje uyakwazi ukubona umuntu mayefikile lapha? Yebo. Shunje nomthakathi ebusuku ngambona? Exactly. Hey Ngabs. Yo. Ngabs tshela iqiniso manje. Ngabs uhlala lapha eCamps Bay ngiyambona mina. Yeah. Cape Town. Where's this area? I'm so inspired. Where's this area? It's in Nyanga. Nyanga. Yebo. Uyaphi manje Ngabs? Usaflex akakaqedi. Hey man.
Mane, hey, uzolontuza live, uzorestrict live, ungaphuza utshwala. Ungaphuzi susa lento yakho le ncapsi angazi uphuzani yini futhi le iphuzayo ngenkani. Uphuzani man ncapsi, susa lento le. Kuzamanzi. Abe luka bakuzwa isho English ukuthi uphuzani bangakhona ukhetha live uphuzani. Isho ke I'm English. drinking water, guys. Abobani bonke laba ncapsi manje also. No, this is my brother. No, angamvezi ukuthi uyaphuzani. Okay, ncapsi. No, who puts it cold drink? Oh, okay. Hey, no man, no amalight enza mawaza man. Manje makuvakasha umuntu yawashintsha. Hi guys, ngiyaphuma la. Anyabheda manje. Uyaphi? Alo hayi man. Abuti, uyakena nama nails adone. Yo. Let me see ncapsi. Yini? Let me see nails. Pedicure ne? Yini lena? Uyabaleka. Babiza ngani kambe pedicure ne? Yini manicure? Oh, manicure. Guy, bro. Okay, no. Sorry guys, like ngititekile ukuthi manje pedicure manicure. Angijwayele ukuzenza lezi zinto. Bari unganami uthe uzongifaka ezintweni so slowly but surely sofika. Yeah, ne? Anabantu baphila nice man, Abantu baphila nice yo. Alelo kungathi ushaya ngenye ikhala. Yo. Ingozi lapha yana shuthi kuya ngemood yakho ukuthi that night ufila ini yabona. Phila njani? Yeah, shuthi makabukele nje into enobuphephuli. Unokushaya nje Yabona? Levels. Manje thina sikhanyisa ilight eli1 every day. Le light ethu yasewolo le. Let me add people, bro. Let me see who else. Oh, lalela yabona njengoba ngiyi-moderate. Ngishilo abantu manje ungikhokhele. Ngiyakwazi noku-add abantu usho ukuthi ngi-add ngikhiphe. Awu-add-ke awenze moderator mina khe nje ngincebeleke. Awenze moderator. Awenze nje abantu. Ncebeleka Khutmane. Mana, khona labantu aba-requestile la engingayishayi ngabo ne. Ngeke ngibafake bona ngoba ngiyishayi ngabo. Ngifuna ubakhombisa ukuthi ufuna ukuthini? No, gcwala ngabo like ikuwe lento. Yeah, ngifuna ubakhombisa ukuthi yimi manje osemandleni. Yangithola. Awufaka abantu bexoxa kancane before ngihamba la mfethu. Yabona. Okay, othi ngibo. Ay. I'm gonna go live more on TikTok. Kanti kumnandi kanje. Ngifake ngawani. Everyone ongena la kwe live lena angifuni lento le ukuthi kuvele ngifuna i-camera mina angifuni Hi guys. hayi sikhuluma. Camera. Camera please. Othi ngimsendele ngiyakwazi nokubasendela i-camera. I work overtime. Uyaphuma. Oh ngisendile. Sminky, save lapho. Save, ngiyasave. Hi guys. Wait. Laba abaningi manje. Wait. Yabona. Yabona ke. Yabona. Ni screenshot asingquni manje. Senze njani ke manje? Bakhipha abancane labantwana also. For the picnic yabona. Abu, manje. No. Bengazi. Okay, azizama omunye. Bafethu ningangeni nenganzeni la. Yabona ke manje. Okay, uthi sibone ke. Book into engizoyenza. Khiphi. Sivela kamnandi manje. Sivela nice manje. Bafo. Wola majeb. Khuluma phela bafime ngiphethe la mawungaveli siyakukhipha. Ya ngiyavula. Save lapho ngikusendelile.
Ya man, unama-followers amangaki lo muntu? Yabona-ke into manje mfethu. Oh, uyeva. Plus, Ayiveli. ngiyakusendela musa, save lapha. Nazo-ke. Hayi. Kabe yami, Hola. ugrand. Ngimnandi wena. Mnandi. Skipani. Sure Puti. Hey, don't groovy. Kunjani? Ngimnandi kamba. Hayi futhi ikhanda sobe kuyahleka la mfethu. Uyaphila khamba kahle yonke into. Ukephi nendawo mfethu? Plus igama libuya futhi. Ngila arcade. Oh sePitori. Yeah. Zikhiphane ePitori mpinjani. Angiva? Zikhiphane ePitori. Next. Kuchilled. Ubeka wini ePitori because awusiwo sePitori wena. Ngongani? Usiwo sePitori. Ngwakuphi? Akekho umuntu osePitori le Arcadia. Ngekho. Bahlala kuphi? Hayi wakuphi? Khuluma ukuthi wakuphi wena. Ngibeswatini. Yabona ukuthi ngiyakutshela. Ngiyakutshela plus. Ngihlalile ePitori bro wami I think 11 years. Akekho umuntu ohlale kunendawo waziyo nje ukuthi indawo zangabantu bangaphandle beze ngomsebenzi or ngokuzofunda. Yazi crazy enough nami ngihlalile ePitori like boma 10 years. Hayi. Ngeke shasha. Hayi bo, lo ngitshela ukuthi ngihlalele. Mina ngihlala lapha ngaseSunny Side. There's no way. Mamela. Ngihlala ngaseSunny Side. Hey, wena dawulalele ngiyakhuluma phela. Mfaka bo 7. Mamela, yazi ngihlale kuphi? Ngihlale lapha ngase Church Square, yazi Church Square. Ayike eSunny Side Church Square. Ngithenga Edward wo. Ima. Wo. Kulungise masinyane. Kulungise kakhulu. Ubohlale Central. mina ne? Akhuluma ngawo yes. Church Square ila khona Yes. all those things. There's apartheid lento lezi. Exactly. Yeah, it's in Bengihlala lapha and then it was a walking distance to yinle iParliament or inle Union ibizwa ngani Union building. Walking distance ngeke. Hayi baba from Church Square. No, let me tell you something about Church Square. Yeah, uyabonakala uhlale kakhulu ePitori before indaba zama Uber, so I would assume you are very fit. Mangabuzo Church Square. Exactly. Mangabe uthi walking distance from Church Square. Oh, happy kakhulu. No. We're talking something. We're talking something on foot. Something on foot. Bafuna isimo sami. Mamela, kwakusimo sami lesabo. Hayi. Mamela. No, ngifuna ukulungisa. Ngikhombisa ukuthi amanga akho azimanga kanani. Lalela. Mase Church Square. In Union buildings. Unama earphone. At least una 30-35 minutes. 45 minutes. So uwena i-hour. Exactly. Mina ngangihamba baba. Walking distance hour. No, ngisho ukuthi my point is plus now is ngathi manje Pitori ngisikhulumela kanje. Ngisho ukuthi it's far. It's not walking distance like uthi uyala khoneni. It's far. Ngisho yena ukuthi ngeke athi hour walking distance. Plus uthini kanti? Ibon. Ngithi uFather Patrick uthi hour walking distance if indawo 1 hour away by foot walking distance. Hey plus. Kabe unenhloko engaka uthi lokwenza isense intanga yini manje? Manje Father Patrick akithi wena uthi ke from Central to Union building walking distance. Yes. Ngithi ke mina walking distance njani 1 hour ma walker. I used to walk though. Yeah. How? Plus. Yes, Oscar. You think dealing ngayo 44 seconds. Angitshele la. Wena ePitori ubekwa yini? Ngiya DJ mina. Phela. Yeah. So usuke Swaziland to DJ ePitori. So okay, angifuni ubuze age. Kodwa ufika manje ePitori. Boma 3 years back. So kuhamba kanjani? Kuyancenga here and there. So when ePitori how do you get around?
either Uber or a car sometimes. Ngiyabona uyangichaza ke because into bengifuna ile. Into ze Uber into zamanje. Thina ePitori sihambile bro. That's why ngitshela ukuthi mina I can tell you ukuthi what's where. Ngihambe ngenyawo ePitori yonke le ihambeka ngenyawo. Besides walking to like Brooklyn, Hatfield, lapho suya yabo. Kodwa Yeah, lapho sekhashana uya Uber. yeah, izwake plus. Lenda umjita ayishoyo ukuthi is an hour. Phela thina saya ePitori sima student, like sima young man. Yeah, understand. So ukwakha mfethu like uyashayina Besimple. uwenze yo into eziserious. So lento le ayibona for the Patrick ukuthi uyakhona usuka lapha central Union Building. It's doable because Pretoria is also friendly in terms of walking in the city. Like ungakhona uhamba ungaboni sengila because Exactly. imoto what indawo zokuthengisa utshwala ukudla bawuthi bus asuse arcade. So Yeah, kuphi. lalela indaba uze Pretoria seyifile bro. Okay, it's the only place la le kunomuntu engeza kuye la Pretoria completely. Umkhaya. Yeah. Okay. So ayikho enye indawo bengingaya kuyo besides la. Nomkhaya naye uyasebenza lapha ePitori. Yeah, yena uyasebenza la Pretoria. No, nguva kakhulu. Okay. Yeah, abona bro, if I was going to advise you bengizothi kuphukela ngaseGoli, yabo? Yeah. Pretoria used to be hot, my man. Trust me, there were many careers like which were born there. Even mine was actually like given so much to it. But now, hey, there's nothing solid happening in Pretoria. I wanna there's nothing. Eish. Yiyo ngisho nje ngithi hey yabona ivele wena sofika manje ePitori vela mali kodwa. Mara khamba kanjani? ePitori ungama ufuna ukudayisa ibhodi. Ngihamba kanjani ngakuphi? Hey, bangibhekile la Manje usho njalo. Bese njani? Bazongidivorce. Hayi manje uhlala nomfazi kamkhaya. Now uyadelela phela manje yenza njani. Hayi mara online. Hamba lapha Hatfield hayi ku grand. No. Ngisho for wena. Angikhuluma. Mina? Yeah. Eish, hoy mina ngiclean. Ayidlala ngathi aseda abanye abantu ayidlala ngathi la. Sharp loss. I Okay, sure. ngama PR answer la ngathi ku ENCA. Sharp brown mkhot sharp baba. Imanager ngathi ihleli ngale kwescreen. Hayi. Hayi suka. It is more. Yo. People are waiting for me at the gig. I mean, I'm live. I'm coming, guys. I'm coming. You're okay? Siyayivala ngo-10 ne? Yeah, go 10. Yeah, please. Sanibonani. Hayi ngivele mfethu. Hayi ke. Ngiyahlala. Awutshela thina ku live yethu. Uthike wenzeni? Yethu. Phethe thina. Siyakutshela ukuthi wenze njani ufuna ukusitshela. Ayibo. Umshita lomthi. Sipisa ngithi yazi umngane wami lo ngimthisa lalela akayile umtshela sasa bombonisa akaphinda ezeta ezela umbeka waside umtshela aphinda ezento le qhekeza ikhanda akayile now ufaka ama-jazz kakhulu manje nawe uyangibulala self now ngizosusa wena-ke mina phela bengithi sitake siwafuna ama-ladies no kanti ukhuluma nama-ladies ukusho ukuthi okay bafo buti Hola msala. unjani buti Yaphila futhi. hey ngibona utsabulile nala wena Yeah, senze izinto zakhona Rodman. Eza Oscar Mbo. bana alright alright pincham abona yabona abantu bakho yakela amafini abantu Ngifunde kuwe. Mngana umsindo usekhaya angeke lo akasiniki attention hayi kanti baningi abantu abafuna ukukhuluma noOscar hawo
Bakithi. Yeah. Sanibonani. Vela kuqala. Sanibonani. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Wena le ndlela nje ovele ngayo ovele ngayo ngathi ngicela ukungiculela uvele Kube ngikwazi ngokwenza lokho. umbonile Patrick uvele ngathi uzothi Osiwathi kanje. Kube ngiyakwazi ngabe ngiyakwenza lokho. Shaya umizwilini. Kube ngiyakwazi ngabe ngiyakwenza. Hawu. unjani right? Yebo ngi-right. Wenzakalani futhi? Ngibona. Uchawu ubona abantu abaphila ngekhanda. You have been laughing on this live. Mnandi live win, guys. Sisakadela sisifake impilo inzima so asibona sila sizokhipha stress ungasinaki kakhulu. Sengifila offended because nami ngise-Pretoria masithi i-Pretoria indawo ebhedayo. Yo. Hayi ngisho ayibhedi ibheda mangabuze into eyibhedayo sokusethi iyabheda. Mazo into uzofunda uzosebenza indawo right iphephile kakhulu. Yabo. Hayi ngcono-ke. Uma kuphela nePretoria. Ngiselo CBD. Hey CBD. Lese CBD. Futhi uhlala engangihlala khona ne? Lo tunjani Bosman. Yo. Bosman, ngahlala Bosman. Khona iflat lapho kuthiwa. Ngeke lapha ngiyayiboy Bosman. Khona iflat lapho kwakuthiwa i-townhouse or i-house ban. Mara Yase city property yini konje ngiyawazi wonke amafetha city property. Hey bekuyi-city property ngangihlala lapho. Angijwayelanga ukuphuma indawo eningi ngingakazazi. Usuke lini ePitori? Ngifike this year qala unyaka. Oh isikole. Hawu kanti umafika izolo. Hawu. Ungenzi into ebhedayo iyenzeka lento. Lalela isikole umsebenzi omfana. Angizwanga. Uze isikole umsebenzi or umfana. Isikole. Wena Wangenza student card. Wangenza ngaphinde kaluthile lento engisho usacabanga. Na ngizela isikole ese-Centurion Empathy. Oh Okay, so vezi student card. Na akuyona university or something ilo tunjane college. Yini? Ilo ngifundele lab technician. Awunaye awutatazeli mawenza ngoba phela laphayana akufuneka abantu abanedumbe ngoba manje ngizoswena isihlinze amajwabu sithi sifuna ukususa. Tatazeli. Okay. Tatazeli. lalela. Okay. Ijwabu kanjani ijwabu ufika kanjani ijwabini? Ijwabu hlanganaphi? Angithi mhlambe mangizoshaya yini le thakile ithami thakile. Manje mawusungancazela azongancazela manje engeke. Akuhlangani. Abuti amajita sayishaya ithami thak musa ngithi. Yes ayenza amajita. Ngiyabo. Sesengishela ukuthi Imake wena Fezi imake kakhulu imake. Lento ozoyenza vele iyoyenza lento lezi ama-time attack ama-lipo nama-BBL is it the same thing? It deals with ama-blood and non-blood specimens siyawatesta. Hayi uyamlahla ku-Oscar. beyond angilahla ngithi like beyond what you guys do ngiyafika lapho phela kuma Phelele lab kuphela. Okay. ngiyafuna uyivuka le practice le yama-BBL ngibona ngathi ngizovela ngicebe kakhulu. Ne? Yini Fezi? And awakho washaya abe affordable. Like ukwenza isinqa sodwa wena Oskambo 1.5. Lalela asiyeke le topic And then ukwenza asiyeke le topic Affordable. for now in this country is still sensitive ne so we sibone maybe in 2 years sensitive kakhulu manje
Sensitive man. Asiyekeni the topic le. Please. Ngicela asiyekeni. Please. Hayi. Phela le life yakho. Yile. Yeah, life phela. Please. La man asiyekeni. Sorry Blue. Yeah, Sorry, so Blue. Sesiyekile. Sesiyekile. Chris, yeah, mina ngifuna ukwazi. Where you from? I'm from Durban. Where in Durban? Mlazi. I love Mlazi. Father Patrick. Bengithi uzogxeka phela abantu abaningi bayogxeka uMlazi. No, why? Why are you guys not proud of where you're from? I am proud. No, Abantu abaningi we are bayogxeka. So you saying like we are Mhlanga is gonna sound cool to me? No one is from Mhlanga. Mana, Oscar. So when you are proud, usuke Satin, utzabula mtiti. Let me tell you where I'm from before, because I'm coming to your answer though, ne? Let me tell you where I'm from, bro, because I see a lot of people they have information like when it comes to me. I'm from a small town called Grill. It's small, bro. It's a small mining town. You understand? I'm super proud where I come from. We are from a town in between Sekunda and Witbank. Ne? I'm from Grill, not Witbank. Not Sekunda. It's a small town. No more I Google it. Very Grill, KRIL. Nguya kona, bro. Angeng is choosing Nguya Grill. So I am proud, right? Yeah. Yes, I am Swati, but I've got no family in Swaziland. Okay. Yeah, my dad's roots abantu bakhona babuya from Nelspruit. Right, not so Mswati was in Nelspruit, not was Swaziland. But kube ngoba nawe vele bengibuya khona benyoba proud. Because I'm me. Yeah. Yawu zabula mtiti. So I'm proud. I mean, like where I'm from, and I would want everyone to be proud from where they come from. Like, so thola khona siphile nawe uthi buya into yakho nomndeni wakho la sihlangene. But I'm proud ukuthi buya eMlazi. eMlazi nje kumnandi. Ilazi kumchaza into eyodwa eMlazi ukuthi une strategy 2 steps usise kamereni lomuntu phakathi. Like yabona kuyabona la kulubele. Papai. Efezi, uyazazi izonja lo muntu akazazi izonja. Emngunami. 19. Bye Efezi, ube right. Yo. Awuhambi manje. Okay. Phelile hour lakho. Siyogeza fuck off. Yabona Othi sifakele yokugcina iyaziredeem ibisingisendela nama WhatsApp. Ithi usuzela abangani abangcono uyabhaba. Yabona itheni le. Sanibona. Hola. Sengiphinde ngavela bakwethu ningixolele kanti indaba lena ni serious kangaka bakwethu. Why wonke umuntu oseKZN ukhuluma ngathi ukhuluma ku radio? How? Why? Like ubheka manje une personality ye radio, une voice ye radio. Uvela lapho lento seGagasi FM like wonke umuntu ube night time show like why? Ukhozu elimaphiko phiko. Asengidelelekile Nkosi yami ngaze ngadeleleka. Nani ukubuza nje ukubuza. Angazi ngempela. Ngizoyithatha leyo nto leyo oyishoyo. Uhambe nje emaradweni. Uyaphila kwena. Sakaza straight. Yeah, yona impilo leyo. Umsebenzi imali mfethu. Father Patrick cela ungangeneli bhuti wami ngiyazi ukuthi uyangacela ungangeneli Nkosi yami. Angithule baba. Yabo mangena umuntu ngiyathula mina. Ngoba ilive kabani ekabhuti ngapha. Don't prove uyaphila bhuti. Ngiyaphila mfundo wami wena. Patrick angikwazi phela ukusho. Don't prove. Angikwazi ukusho. Abuti sawaba don't prove. Yabona, awuthiyakho leke busy le. Awuthi don't prove. Awuthiyakho mfethu. Awuthiyakho. Like uyangiqanga mama monguza uthi don't prove. Uyena obiza me the way afuna uyathanda naye ubiza don't prove. Whatever Patrick, yabona ke Nkosi yami mfethu. Oh sorry baf. Hamba kanjani kuye mfethu? Bathe kade ukhuluma labo, uthumela ama WhatsApp, usukhona sitshela indaba yakho uthi inkinga unenkinga ye-erection. Yani inkinga uthi unayo? Uyitshela ubani leyo nto leyo? Kodwa Patrick uthilo nje awuthakezayo. Ukhuluma ukuthi azivele liwa liphakathi. Tshela mina.
Hayibo. I will help you get solutions because this thing is very serious, my man. You are very young for this problem. Father No, Patrick. Mcina. Ungixolele bafu. Oscar Mbo wase kwanginika inyama ngase ngiyikhipha zonke indaba Ungixolele bafu. Empina. Ithi ngikubonisa uFather Patrick uma sidla inyama uthi uba njani baba kanjani ukubonisa baba nje wena ungena demonstration uthi uFather Patrick uma sidla inyama yethu uvela phenduke ingwenye enzeni buka uma seyisuka sidla Yeah. Tu shot arrivao. Yazini. Uthi ngicela ukugeza. Ngathi insila siyakuncinza manje ngicela. Asivaleni le live hayi. Bafethu akubona bafethu ibe right ingwenye yosebenza bafethu Don't prove. Abuthi. No. Ay layout le yangiphoxa ile nhlobo ethi ngisaye grobheni hayibo wena alazi mene hey no abuthi Ngibonge bafana nice morning but so good all the best ne yabonga njabu ube right yeah Money long. Satellite, other side, make up your mind. As we chat that through so quick, man. Do it right. Other types. I never get petty, I ain't petty, I'm a real boss. They count big fatty, you can tell where a nigga walk. I don't know where you keep stepping there. Banana, some boat, nani. Yellow. Hola. Hello. What's up, man? Catch me having plenty. I don't get offended. I don't want more. I don't know. Money long. Yeah, some tata. We here for a show tonight. Satellites. Other side. In the top 10. Do it right. All types. Sharp in the right. What's going on, guys? Happy Friday. How can I order a groovy? See you later, guys, at News Cafe. There's new merch coming, guys. We're working. I'm gonna announce soon. Oscar Mbongeni Ndlovu. It's actually Mbongeni Oscar Ndlovu. I love my first name, guys. Super over. Yeah, man. Yo, my comments are hammer fast. What is it him, guys? Is it me? Money now. Yo, they're so quick. I can't read anything. Satellite. Other side. Yes. Please keep on gifting me. I'm so new in this TikTok live thing. We always come here after midnight and we talk our rubbish. So I just want to get a hang of it. I'm trying to be less live on Instagram. And be live here because I want to get used to TikTok like that. When I come to Cape Town, I was there the whole weekend last week. Coming back on the 31st for Cabo Beach with Major League. However, I'm there on the 28th of December. It's a Groovy to Say festival, man, by yours truly. Please get the tickets, guys. Link on my bio. Groovy to Say. Groovy Escape, sorry. But to say is my
is my thing as well. These comments are flying. Yeah, let me even pause the music. These comments are flying. I don't know, man. I don't know. How are we going to do this? Come back to Kenya? Yes. I love Kenya so much. Listen, Tata, yes. Okay, guys, how do I get you guys to join this live? Because I feel like a dialogue would be better than what I'm doing right now. I'm trying to read all this. How do I do it? We're getting fat tonight. We're getting fat. Gig, December gig guide. Bro, I don't take out gig guides. I only post my gigs per weekend. Like every day, like from Thursday to Monday. You must just watch my stories. Oscar, buy me an iPhone. Yo! Guys, what is going on? Why did you guys buy me a phone? You guys must buy me a phone. I'm my iPhone 17. More music, yeah, guys. I know. I'm featured on so many other people's projects. I always share the music. Please check them out. As of mine, I'm in Amazon next year, guys. I'm just enjoying being a daddy right now. You know. Sauna Angelilami. Hola. Shapujan boys, huh? Anya pila Angelilama, menguti nyabuli Angelilama, menguti angkara Angelilama, menguti nyastela oshaya Angelilama. Right, ngiyabonga manjani. Angel? Alright. Right, Angelilama. Mara wena uyahlupha, wonke amavideo engiwabona ukhona uphila uhlupha. Wawuhlupha kanti? Yahluphi. Eh? What's your clue? Yahluphi. Umnandi otherwise. Ayimnandi Angelilama. Ngiyabonga awuthanga uphile yazwa. Angelilama ngolava. Salute, man. uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga nje yami man. Shaba Angeli. Salute. Izo. Whoops. Holy. Shop money. Shop out. Oh, now I can accept. Batung. Okay, now we can enjoy this thing. I used to struggle with getting people on my... So I think I went live enough. Now people can join. Can you have dinner with me? When? That's the thing. When? I want to chat when. Maybe we can chat. When? I don't have time for anything, guys. You know, we work 7 days this side. You know? Come to Mbalenhle. I'm coming there on the 20. I'm coming there on the 25th. Asha, how you doing, bruv? Yeah. Yo. I got the guy accepting gig of a fit. Aibo. Ngiyabingelela Uncle Lami. Fit. Awuthelela fit. Ne? I'm so close to blocking you, bro. Like, I'm so close. There's no way that every time I used to like it when I log on my TikTok and I see shit and I laugh. But it's too much. Right now, no. Let me tell you where I'm at right now with you, bro. Let me tell you where I'm at. I laugh before I even see the content. Like already. I wonder what's going on with this stitch. What's going on with this stitch? Where's the Nah, appreciate the support, Uncle Lami. Ngicela Uncle Lami. Super, bro. No, man. No, that's super, bro. Like I think Akudlala ngithi yabona manje. Sinenkinga eziningi so let's Kodwa mina I'm saying TikTok like this to start paying you for that. And that's the problem we have.
I promise. Now that's like a topic of another day, cause I know good rough. Because I promise you, bro, that thing is not easy. Eh? It's not. It's not. Like, literally making content that's consumable and it's not insulting, you know. Like, the problem is that people don't know where to stop, you know, like, and then, like, And also just trying to keep the standard of staying hot, cause hey, Ikanji content. Next thing we are trending, next thing I'll trend, the next thing bro. So, like, it's good rough. it's so crazy. Unjani kodwa mfethu uyaphila? Siyangcenga. What's going on? Akhala ngo-8 nje mfethu kwi-Friday engaka. Iliyefe. Mamela ke ngikubeka esithombeni ukuthi iliyefe injani, ntanga yangithola. Awungibeke stars, ngibeke stars. Mfethu athi ngikubeka stars ntanga ilafi inzima mfethu yangithola. And manje mawuyindoda kanje mele ulokhu uphandile yangithola uhlanganisa. Abafazi ngara bayadura. Yangithola manje. Phila ngiyela mameli, babiza labathana. Babiza. Hayi babiza yo. Ababiza ungabelieve ugcina ubakwatela wena mara uwoku uzenza provider. Exactly. Ufuna uchaza umuntu libele uyamjwayeza umuntu uthi la samba kanje. Uma Samba kanjani? wena. Hey kana kaneli lo muntu. Hayi wangicabangela ucabangela kanjani uwele standard so provider nje. Mawuthi yabheka ufuna amablomo umthengele mhlawumbe amablomo 2.5 awashuthe next thing washiya phekwe account aseyafu uyawubuka 2.5 lalela mshana ngisho siphila ku digital age uthenge nefoni yokushutha so mayalibela we-editor ngala content alibela afake ingoma alibele njani hayi ngisho lethi standard inkinga ila kuthini standard yini nofana imali nginibhekile kanibheke laba baza abantombazana yazi singi standard engeke ngisimele siphi yabona sesenisethile sokugunda every Friday angeke wait do I afford the haircut? Yes. Mara ngizokunda every Friday? No. Well, okay. Mina, well, that's a very interesting conversation, right? I always see people, especially people from overseas, when they post their content about haircuts. Amachita akata, after 2 months, I started this. But I'm not disputing how they live by. For me, it's different. You know, like for me, it's different. I'm gigging every week. I mean, no, it's understandable. So, and I'm also chai cap. So I'm always in front of cameras. So God, again, in the game is ngivumele ukuthi umuntu alinde 2 weeks before akundile. I mean, 2 months is so no problem. So like awungitshela like ufuna ubanjani yini lo ufuna ukuyibona kuqala before uthi no. Mamela uncle lami mina mangifuna ukugunda ngiyagunda mara leyo ukuthi Friday ange because when I'm not reason yokuya outside, right? Not true. No, you don't. Probably you are in a different industry altogether. But lalela, I mean, my baba knows. I know it's a must. My baba knows it's the a time. must. Trend. Bro, and I don't like myself without a haircut. Like, mina umuntu vele kube dark ke mase nginenwele ngithi hayibo. I can imagine. No. I know ngeke. Awena ngeke kulunga. No, but life akufani sancenga. Ups and downs, mara silokho esipushile. Good. I mean, unyaka uyaphela, you have moved or you're moving to a new house. Kumnandi nje lalela nje. No man, phela ilona. Ucawuthi asibonanga, sibona ukuthi ayisifinish endala uthi no. Hayibo. I'm not going to need this furniture anymore. Avele ngivlog. Man, asikhuluma ngeyakho. I-housewarming sishaya nini? Angiyazi leyo nto mina. Lakho. I don't do those things. Lakho. I have different beliefs, bro. I have different beliefs about homes, you know. Especially where it's like place where I pray in and my permanent true residence, and the less people the better, bro. Especially like
Yeah, because also we are energy human beings. Mina ngafika lapha ngithi umbongeni ushaya ngeroom necathulo nje ngimbamba ngenhliziyo. Yeah, no. And Makes sense. yeah, like I don't want to be there monitoring people who say, "Usephi lo manje? Uphethe manje amaphakethe aqala hayi bro, no. I don't do those things. I don't like Uqinisile. I don't want to be doing those things. Ahlangane somewhere, bro. Ahlangane restaurant, Yeah. ahlangane konke, ahlangane kuphi. Yeah. Your home. Now my home, relax. unless it's 15. Because then into manje nayo into futhi abantu abangaunderstand. Once you start being familiar with people's households, you need to be familiar with the people of the household. Yeah. Yabona loo nto. Buka ke manje Sekuyinkinga. wena usubiza umfazi wami nge-first name. Ne? Hlonipha isekho. Yabona ke lalela ke mamela ke sekuba nekhona inkinga ekhona awusangitholi for whatever reason. So ufonela umfazi wami so ufonela yabona i-familiarity bro, and I'm sure they understand, like abantu understand ukuthi there's that we cannot get to as people. When I'm mazi nje ukuthi umuntu ka-Oscar mosofuna ukwazi ukuthi so what's your middle name, yabona umthole ukubuza my middle name uzakalaphi hayi bo. Let's put that aside, yabona. So manje, hey, yabona, yeah, people's homes, guys. I always avoid unless we are super close. Secondly, there has to be a reason according to me ngize kwakho. And also angeni mina endlini yendoda indoda ingekho. Ne. Yeah. Umnikazi womuzo angekho. Lalela ngizobe egate-ini imele khonke khona utshela umbakhe ayibeke emnyango wegate ngiyithatha angifuni mana ke ngithi mina buka phela ngibonile lapha ngazi kanjani igram kanjani siya nini vele sibangena nini no man angithi sengishona ukuthi sizoshaya isidwadlo sibangene yangithola no sizobalinda ukuthi basho lungisana amavisa kuningi yabona kunama-Grammy kune-World Cup ngicela ninikele enteni ukuthi ningabi mina ngeke yazi bengiplanile ngiyaxolisa ukukhatha bengiplanile ukuthi okahlahle okay othi ngikhuluma iqiniso imama belipena ukuthi siye kwi-World Cup yabo just for a few games obviously ngeke sihlale the whole duration mangithi ngiyabheka ngithi angeke ayibo ubonile ama-prize angeke luka hayi. But let me tell you something, bro. I've watched a couple of games in England. I'm at Arsenal, Chelsea, Liverpool. There's always a way, bro. When I sighting now and I've plugged so many people, it's legit. So there's people who buy season tickets and have obviously, and then there's games that they don't want to attend or won't be able to attend. On that week, they alert that website and resell sell those tickets like for that week. Yeah. Right. So same way, I have a friend who attended the UEFA Champions League final like last season. What like same way. When it comes to the final, so I'm hearing there's also people who are gonna be doing that. So lendo ibona on the internet, bro, ukuthi kunama-ticket we 400,000 for igame eyodwa. Hayi boy. Okay, asibe honest bafethu ke naye. Okay, asibe honest ke. Like let's say we are being honest. Hayi phela ngeke phela it's still a game of football. Hayi buhambe. Yo. Akafana vele igame yethu oqala nje sizophuma vele. Ubonile ukuthi basifakela ama-team. Have they been gone already? No, but I don't know if it's true, but no. They can't do a draw yet because there's still teams that still have to qualify. But I'm saying, guys, if you guys are like wanting to go to the World Cup, ama-ticket excuse. Ayotholakala ama-ticket. Mina ngithi lungisani nje ama-visa appointment, ngitshela belungu ukuthi ngifuna ukuyobona i-World Cup, banikeza ama-visa nihambe. Niyeke le nto ukuthi banemali ne-Cape Town. Ake niphume nje nishaye i-flight 24 hours. 22 hours. Hayi mina nanokuthi i-flight ngiyayisaba yazi. Ha. Uyayisaba nje. No, ngiyayigibela. Kodwa ayingeke le nto angikhululeki kuyona. Are you serious?
Ayankuleki. Maybe it's because ngibeli fly safe obvious Joburg in and out Durban, Joburg, Cape Town, yabo. I might fly to high guy. I know it's crazy. Aye. Yeah, it's crazy. Especially, I don't like the smaller flights, like the jets. Yeah. I'm very It's comfortable. no okay. I don't relate. I'm sorry. I don't relate. Oh man. Yeah, I'm used to those to those community fly. Uyangiqeda ma umenza nje ungeze umuntu okubi wokugcina ke manje. No, man, angithi ukhuluma nge-situation yakho, ngikhuluma ngeyami, ngithi mina ngirelate. Wena uthini uyarelate awuyithandi ngoba qhubeka. Lalela bro. Mina I'm not giving you I'm not giving you attention. Okay, abantu bangisikula ke la. I need a moderator. Moderator yani manje ku live. Oh, for example, njengoba ngirequestile, mhlambe engakwazi ukusisiza ukuthi so2 sibe half sivele kahle. So since njani ke Nkosi yami? Uyakwazi usethi moderate ayi. Yadishiza iTikTok kuyafana. Lalela bro, this thing yabo nje bang live kanje. I have an hour before I go to my gig. Ngithi let me just try and figure because I want to get used to it. Before this, I couldn't get people live. Do you remember? Yeah, ngiyakhumbula I was there. So now I've been live a couple of times. So I'm Yeah, so yakwazi. So I think go to I think it's the live settings and think uzobona something about the moderator app, but it must be someone umfollowayo of which mina ke. Angazi ke ngalaba abanye. I'm not saying make me a moderator, but men follow no too. So I'm just saying. I'm just saying. No. Moderator, add moderator. Okay, let me do this. And then I think you can search la puti. Just say Father Patrick. Go edile manje. Okay, let me see if we can. But I think mele uvule nama settings, the powers that I have. Moderator, manage, get a copy. Yeah, I'm fucking everything, bro. Oh, okay. How do I do this? You don't have moderator access for now. Ish. Look at my account. Yes. Yeah, ngiyakwazi ukuklinela boma live. I should be on your lives every day. Mara mamela ke asikhuluma ukuthi ngihola malini ngenyanga ngoba phela umsebenzi la. So anyone who's negative la, simsaba ngeblock. Ayahlupha mfethu, yezwa? Simsaba ngeblock. No phela ispan lesi. Kule economy kutough no yabona nje no president wethu nama idea i3 mara so ithini ngele asikho lapho. Asikho I don't lapho. want to go into that. It's too soon. I don't want to go into that. I'm actually. Yeah, no, asikho lapho. I'm Asikho so lapho. much under stress regarding our country, ne? November. Ish. I know. I know sick again. Kumele uvele kahle ke la. Lento yokuvela veza ubuso like Yeah, yabona. man. Mana, kwenzakala. Hey man. Fuck this guy. Hey man. Fuck this guy. Kwenzakala manje. Mase kuvela mina manje. Hayibo. Wasuqala umuzi manje bro. Mase kuvela mina manje. Ngabe kwakhiso ngifunani manje emakamereni. Okay. Sisi? Yebo. Kunjani? Yaphila njani? Yaphila. Awulisho igama lakho. Angifuni ukukhuluma into wrong. Ngaphi? Ngabs. Yebo. Where you from? I'm from Cape Town. What's your full name, Ngabs? Ngabisa. Ngabisa. Yazi ukuthi ngesizulu Ngabs yini? Yini? Awumtshele Father Patrick. Oh yadlala. I'm not kidding. But obviously Zulu sasegoli though. Oh. Yeah, sasegoli. Angikhulumi ngesizulu lesabo Father Patrick leso undoda ndo. Ngikhuluma ngale sasegoli.
Yeah, inqabi silento into ukukhomba yona manje. But le G-string la se-Ackermans yabona uma ufaka inyawo elinye lidabuka lapha nendawo. Inqabi. Alright, kwenzakalani sisi wami? Welcome la kwami. Nqabi. Welcome. Oh, nisile nina. Yeah? Nisile. Where in Cape Town are you from? I love that background. Is it home? No, this is my room. Ha. Ngabs in petty money. It's in body. Show me around. Show me your room. When on atu une fish tank. Osisenze sizobona kahle. Asenze kanje. Hayi wena. Ay. Awuphinde Ngabs. Nenza ngani vele? Madad. Awungitshele lapha latha lapha phezulu ila noma sometimes anokuthi ngathi setlapini or awenze Ayiwo lawa. awenze kubona awenze Ngabs man Buka la. Hayi. Soka mabhozeni. Ayi Ngabs wena. Yo. Bye, guys. Bye. Ukuthi kanjena manje angisabona thina siphethe lawa asemaholo buka yami yaseholo. Ngabs yabona wena ne you are living the life I had in my mind ngisakhula ukuthi mangikhula umuzwa wami some uzoba nezitepisi ezifihla icarpet ngibe nje awukhombisa mhlawumbe unayo wena a way to Imen Cave. Show me a secret in your room, Ngabs. Not in the snacks like ngikhombise nje iroom lelinama lights ayingozi kakhulu. Phela leyo room 800,000 only on lights. I be dangerous. Show me something else. At least wena Mbo wawisha mina namanje ngisawisha kusabheda la. This is my intercom. Hey man. Ingathi yabona ogada ne? Manje uyakwazi ukubona umuntu mayefikile lapha? Yebo. Shunje nomthakathi ebusuku ngambona? Exactly. Hey Ngabs. Yo. Ngabs qiniso. Ngabs uhlala lapha eCamps Bay ngiyambona mina. Yeah. Cape Town. Where's this area? Ngabs? I'm so inspired. Where's this area? It's in Nyanga. Nyanga. Yebo. Uyaphi manje Ngabs? Awusaflex akakaqedi. Hey man. Man, hey, uzolontuza live, uzorestrict live ungaphuza utshwala. Ungaphuza susa lento yakho le Ngabs angazi uphuzani yini futhi le iphuza ngenkani. Uphuzani man Ngabs, susa lento le. Kuza amanzi. Abeluka bakuzwa isho English ukuthi uphuzani bangakhona ukukhetha live uphuzani. Isho ke I'm drinking water, guys. Abobani bonke laba Ngabs manje also. No, this is my brother. No, angamvezi ukuthi uphuzani. Okay, Ngabs. No, who puts it in cold drink? Oh, okay. Hey, no man, no amalights enza mawaza man. Manje makuvakasha umuntu yawashintsha. Hi guys, ngiyaphuma la. Anyabheda manje. Uyaphi? Alo hayi man. Abuti, uyakena nama nails adone. Yo. Let me see Ngabs. Yini? Let me see nails. Pedicure ne? Yini lena? Uyabaleka. Babiza kani kambe pedicure ne? Yini manicure? Oh, manicure. Guy, bro. Okay, no. Sorry guys, like ngititekile ukuthi manje pedicure. Angijwayele ukuzenza lezi zinto. Mara unganami uthe uzongifaka ezintweni so slowly but surely sofika.
Yeah, ne? Anabantu baphila nice man, eish. Abantu baphila nice yo. Alelo kungathi ushaya ngenye ikhala Yo. eyingozi laphiyana shuthi kuya ngemood yakho uthi that night ufila ini yabona. Phila njani? Yeah, shuthi makabukele nje into enobuphephuli. Unokushaya nje Yabona? Levels. Manje thina sikhanyisa ilight eli1 every day. Le light ethu yasewolo le. That's true. Yeah, let me add people, bro. Let me see who else. Oh, lalela yabona njengoba ngiyimoderate. Ngishilo abantu manje ngikhokhele. Ngiyakwazi noku-add abantu usho ukuthi ngi-add ngikhiphe. Awede-ke awenze moderator mina khe nje ngincebeleke. Awenze moderator. Awenze nje abantu. Ngcebeleka khutmane. Mana khona labantu aba-requestile la engingayishayi ngabo ne. Ngeke ngibafake bona ngoba ngiyishayi ngabo. Ngifuna ubakhombisa ukuthi ufuna ukuthini? No, gcwala ngabo like ikuwe lento. Yeah, ngifuna ubakhombisa ukuthi yimanje osemandleni yangithola. Awufaka abantu bexoxa kancane before ngihamba la mfethu. Yabona. Okay, othi ngibo. Ay. I'm gonna go live more on TikTok. Kanti kumnandi kanje. Ngifake ngawani. Everyone ongena la kwe live lena angifuni lento le ukuthi kuvele ngifuna i-camera mina angifuni Hi guys. hayi sikhuluma. Camera. Camera please, othi ngimsendele ngiyakwazi nokubasendela i-camera. I work overtime. Uyaphuma. Oh ngisendile. Sminky, save lapho. Save, ngiyasave. Hi guys. Wait. Laba abaningi manje. Wait. Yabona. Yabona ke. Yabona. Ni screenshot asingquni manje. Senze njani ke manje? Bakhipha abancane labantwana also. Father Patrick yabona. Aku, manje. Bengazi. No. Bengazi. Okay, azizama omunye. Bakhethu ningangeni nenganzeni la. Yabona ke manje. Okay, uthi sibone ke. Book into engizoyenza. Khiphi. Sivela kamnandi manje. Sivela nice manje. Bafo. Wola majeb. Khuluma phela bafime ngiphethe la mawungaveli siyakukhipha. Ya ngiyavula. Save lapho ngikusendelile. Ya man, unama-followers amangaki lo muntu? Yabona ke into manje mfethu. Oh uyeva. Plus Ayiveli. ngiyakusendela musa. Save lapho. Nazo-ke. Hayi. Kabe yami Wola. grand. Ngimnandi wena. Mnandi. Skipani. Sure puti. Hey, don't groovy. Kunjani? Ngimnandi kamba. Hayi futhi ikhanda sobe kahleka la mfethu. Uyaphila khamba kahle yonke into ukephi nendawo mfethu. Plus igama libuya futhi. Ngila arcade. Oh sePitori. Yeah. Skipha ePitori mpinjani. Angiva? Skipha ePitori. Next. Kuchilled. Ubeka wini ePitori because awusiwo sePitori man. Ngongani? Usiwo sePitori. Ngwakuphi? Akekho umuntu osePitori le Arcadia. Ngekho. Bahlala kuphi? Hayi wakuphi khuluma ukuthi wakuphi wena. Ngibeswatini. Yabona ukuthi ngiyakutshela. Ngiyakutshela plus. Ngihlalile ePitori bro wami I think 11 years. Akekho umuntu ohlale kunendawo waziyo nje ukuthi indawo zangabantu bangaphandle beze ngomsebenzi or ngokuzofunda. Yazi crazy enough nami ngihlalile ePitori like boma 10 years. Hayi. Ngeke shasha. Lo ngitshela ukuthi ngihlalele. Mina ngihlala lapha ngaseSunny Side. There's no way. Mamela. Ngihlala lapha ngaseSunny Side. Wena dawulalele ngiyakhuluma phela. Mfaka bo 7. Mamela, yazi ngihlale kuphi? Ngihlale lapha ngase Church Square, yazi Church Square. Ayike eSunnyside Church Square. Ngithenga
Endoda wo. No. Wo. Kulungise masinyane. Kulungise kakhulu. Ubohlala Central. Yeah, mina ne? Akhuluma ngawo, yes. Eche Square ila khona Yes, yes, all yes. those things. There's the apartheid, lento lezi. Exactly. Yeah, it's Bengihlala central. lapho, and then it was a walking distance to inle parliament or inle union. Ibizwa ngani union building ne? Walking distance, ngeke. Hayi baba. From Richard Square. No, Ah, let me yeah. tell you something about Chess Square. Yeah, when uyabonakala uhlale kakhulu ePitori before indaba zama Uber, so I would assume you are very fit. Mangabe Exactly. Chess Square. Exactly. Mangabe uthi walking distance from Ayo Chess happy Square to kakhulu. Oh, happy kakhulu. No. We're talking Bafethu, something. no way. We're talking something on foot. Something on foot. In 40 Bafethu minutes. isimo sami. Mamela, kwakuyisimo sami lesa. Hayi. Mamela. No, ngifuna ukulungisa ngikhombisa ukuthi amanga akho azimanga kanani. Lalela. Mase Chase Square in Union Buildings unama earphone at least una 30-35 minutes. Hayi, 45 minutes. So uwena i-hour. Exactly. Mina ngangihamba baba. I Walking used to distance walk. the hour. No, ngisho baba, ukuthi phela- my point is plus now is ngathi manje Pitori ngisikhulumela kanje ngisho ukuthi it's far. It's not walking distance like uthi uyala khoneni. It's far. Ngisho yena ukuthi ngeke athi hour walking distance. Plus uthini kanti? Ibon. Ngithi uFather Patrick uthi hour walking distance if indawo 1 hour away by foot walking distance. Hey plus. Kabe unenhloko engaka uthi unokwenza isense intanga yini manje? Manje Father Patrick akithi wena uthi ke from Central to a Union Building walking distance. Yes. Ngithi ke mina walking distance njani 1 hour ma walker. I used to walk though. Hayi. How? Plus, Ngiyakutshela. plus Yes Oscar. you think ngidile ngayo 44 seconds. Angitshele la. Wena ePitori ubekwa yini? Ngiya DJ mina. Phela. Yeah. So usuke Swaziland to DJ ePitori. So okay, angifuni ubuza age. Kodwa Okay. ufika manje ePitori. Bo Matriesberg. So kuhamba kanjani? Kuyancenga here and there. So when ePitori, how do you get around? Either Uber or a car sometimes. Ngiyabona uyangichaza ke because into bengifuna ile. Into ze Uber into zamanje. Thina ePitori sihambile bro. That's why ngitshela ukuthi mina I can tell you ukuthi what's where. Ngihambe ngenyawo ePitori yonke le hambeka ngenyawo. Besides walking to like Brooklyn, Hatfield, lapho suya yabo. Kodwa Yeah, lapho sekhashana uya Uber. yeah, izwake plus. Lenda amjita ishoyo ukuthi is an hour. Phela thina science Pitori sima student, like sima young man. You understand? So ukwakha mfethu like uyashayina Ngesimpulo. uwenze yo into eziserious. So lento le ayibona for the Patrick ukuthi uyakhona usuka lapha central Union Building. It's doable because Pitori is also friendly in terms of walking in the city. Like ungakhona uhamba ungaboni sengila because kune mawuja phela imoto what indawo zokuthengisa utshwala ukudla bawuthi bus asuse akheli. So yeah kuphi. lalela indaba uze Pitori seyifile bro. Okay, it's the only place la le kunomuntu engeza kuye la Pretoria completely. Umkhaya. Yeah. Okay. So ayikho enye indawo bengaya kuyo besides la. Nomkhaya naye uyasebenza lapha ePitori. Yeah, yena uyasebenza la Pretoria. No, nguva kakhulu. Okay. Yeah, abona bro, if I was going to advise you bengizothi kuphukela ngaseGoli, yabo? Yeah. Pitori used to be hot, my man. Trust me, there were many careers like which were born there. Even mine was actually
like given so much to it. But now, hey, there's nothing solid happening in Pretoria. I gonna there's nothing. Eish. Yiyo ngisho nje ngithi hey yabona ivele wena sofika manje ePitori vela say mali kodwa. Mara khamba kanjani? ePitori ungama ufuna ukudayisa ibhodi. Ngihamba kanjani ngakuphi? Hey, bangibhekile la manje usho njalo. Bese njani? Bazongidivorce. Hayi manje uhlala nomfazi kamkhaya. Now you are delaying phela manje yenza njani. Hayi mara online. Hamba lapha Hatfield hayi ku grand. No. Ngisho for wena. Angikhuluma. Mine? Yeah. Eish, hoy mine ngiclean. Ayidlala ngathi asedabanye abantu ayidlala ngathi la. Sharp loss. I Okay, sure. ngama PR answer la ngathi ku ENCA. Sharp proud mkhoti sharp baba. Imanager ngathi ihleli ngale kwescreen ayi. Hayi suka. It's small. Yo. People are waiting for me at the gig. I mean, I'm live. I'm coming, guys. I'm coming. You're okay? Siyayivala ngo-10 ne? Yeah, go 10. Yeah, please. Sanibonani. Ngivele mfethu. Hayi ke. Awutshela thina ku live yethu. Uthike wenze. Yethu. Phethe thina. Siyakutshela ukuthi wenze njani ufuna ukusitshela. Ayibo. Umthita lomthi. Siphiza ke. Yazi umngane wami lo ngimthisa. Lalela akayile. Umthe sasa bombonisa akaphinda ezeta ezela. Simbeka side. Umthe aphinda ezeto le. Khanyeza ikhanda. Akayile. Now ufaka ama-jazz kakhulu manje now uyangibula self now. Ngizosusa wena ke mina. Oh, mina bengithi sitake na siwafuna ama ladies. No. Kanti ukhuluma nama ladies ukusho like Okay. Bafo Puti. Hola mtsala. Unjani Puti? Yaphila Puti. Hey ngibona utsabulile nala. Wena Yeah, senze izinto zakhona Rodman. Eza Oscar Mbo. bana. Alright. Alright pinjam. Abona. Yabona abantu bakho. Yakela amafindo abantu. Ngifunde kuwe. Ngana umsindo. Usekhaya. Angeke lo akasiniki attention ayi. Kanti baningi abantu abafuna ukukhuluma noOscar. Hawo. Bakithi. Yeah. Sanibonani. Vela qala. Sanibonani. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. That's wena lendlela nje ovele ngayo. Ovele ngayo. Ngathi ngicela ukungiculela. Uvele Kube ngiyawazi ngakwenza lokho. Umbonile Patrick, uvele ngathi uzothi. Osewathi kanje. Kube ngiyawazi ngabe ngiyakwenza lokho. Shawu umizwilini. Kube ngiyawazi ngabe ngiyakwenza. Hawo. Unjani right? Yebo ngi-right. Wenzakalani futhi? Ngibona. Uchawu ubona abantu abaphila ngekhanda. Yo, I've been laughing on this live. Mnandi live win, guys. Sisakadela sisifaka impilo inzima so wasibona sila. Sizokhipha stress. Ungasinaki kakhulu. Ngifila offended because nami ngisePretoria masithi iPretoria indawo ebhedayo. Yo. Hayi Pretoria ibed. Ibheda mangabuze into eyibhedayo sokusethi iyabheda. Mazo into right uzofunda uzosebenza indawo right iphephile kakhulu. Yabo. Hayi ngconoke. Uma kuphela nePretoria. Ngiselo CBD. Hey, CBD. Lese CBD. Futhi uhlala ngangihlala khona ne? Lo tunjani Bosman. Yo. Bosman, ngahlala Bosman. Khona iflat lapha kuthiwa. Lapha lapha ngiyayiboy Bosman.
khona iflat lapho kwakuthiwa i-townhouse or house ban. Hey mara, Yase-City Property. Yini konje ngiyawazi wonke amaflat ase-City Property. hey, bekuyi-city property. Ngangihlala lapho. Angijwayelanga ukuphuma indawo eningi ngingakazazi. Usuke nini ePitori? Ngifike this year qala unyaka. Oh, isikole. Kanti umafika izolo. Hawu. Ungenzi into ebhedayo iyenzeka lento. Lalela, isikole umsebenzi omfana. Angizwanga. Uzela isikole, umsebenzi or umfana. Isikole. Yebo wena Wangenza student card. wangenza ngaphinde kaluthile lento engisho usacabanga. Na, ngizela isikole ese-Centurion Empathy. Oh, Okay, so vezi student card. Na, akuyona university or something. Ilotunjane, college. Yini? Ilo ngifundele lab technician. Awunayo awutatazeli mawenza ngoba phela laphayana akufuneki abantu abanedumbe ngoba manje ngizoswena isihlinze amajwabu sithi sifuna ukususa. Tatazeli. Oh, okay. Tatazeli. lalela. Oh, okay. Ijwabu kanjani ijwabu? Ufika kanjani ijwabini? Mana ususe ini. ijwabu hlanganaphi? Angithi mhlambe mangizoshaya yini le thakile ithami thakile. Manje mawusungancazela azongancazela manje engeke. Akuhlangani. Abuti amajita sayishaya ithami thak musa ngithi. Yes, ayenza amajita. Ngiyabona. Sesengishela ukuthi Imake wena Fez, imake kakhulu, imake. Lento ozoyenza vele iyoyenza lento lezi ama-time attack, ama-lipo nama-BBL. Is it the same thing? It deals with ama-blood and non-blood specimens siyawatesta. Hayi. uyamlahla ku-Oscar. Beyond, no, angilahli. Like beyond what you guys do, ngiyafika lapho phela kuma. Phelele lab kuphela. Okay. Ngiyafuna uyivuka le practice le yama-BBL. Ngibona ngathi ngizovela ngicebe kakhulu. Ne? Yini Fez? And awakho washaya abe affordable. Like ukwenza isinga sodwa wena Oscar-Mbo 1.5. Lalela, asiyeke le topic. And then ukwenza Asiyeke le topic. Affordable. For now in this country it's still sensitive, ne? So we'll see about maybe in 2 years. It's sensitive kakhulu man. sensitive ngani? Asiyeke the topic le. Please. Ngicela asiyeke. Please. Hayi. Phela le life yakho. Yeah, the life phela. Please. La man Sorry Blue. Yeah, Sesiyekile. First, yeah, mina ngifuna ukwazi. Where you from? I'm from Durban. Where in Durban? Mlazi. I love Mlazi. Father Patrick. Bengithi uzogxeka phela abantu abaningi bayogxeka umlazi. No, why are you guys not proud of where you from? I am proud. No, Abantu abaningi so you say like Mhlanga is gonna sound cool to me? No one is from Mhlanga. Mana Oscar. So when you are proud ukuthi usuke eSwatini udzabula mtsitsi. Let me tell you where I'm from before, because I'm coming to your answer though, ne? Let me tell you where I'm from, bro, because I see a lot of people they have information like when it comes to me. I'm from a small town called Grill. It's small, bro. It's a small mining town. You understand? I'm super proud where I come from. We are from a town in between Secunda and Witbank. Ne? I'm from Grill, not Witbank. It's a small town. No more I Google iya very Grill, KRIL. Nguya khona, bro. Angeke ngitsho mina nguya Grill. So I am proud. Right? Yeah. Yes, I am Swati, but I've got no family in Swaziland. Okay. Yeah, my dad's roots, abantu bakhona babuya from Nelspruit.
right? Not so Mswati was in a spread, not was Swaziland. But kube ngoba nawe vele bengibuya khona benyoba proud. Because I'm me. Yebo. Yawuzabula mtsitsi. So I'm proud. I mean, like where I'm from, and I would want everyone to be proud from where they come from. Like, so kuthola khona siphile nawe uthi buya le into yakho nomndeni wakho la sihlangene. But I'm proud ukuthi ubuye eMlazi. eMlazi nje kumnandi. Ilazi ngikhaza into eyodwa eMlazi ukuthi une strategy 2 steps usise kamereni lomuntu phakathi. Like yabona kuyabona la ukuthi Papai. Efezi, uyazazi izonja nomuntu akazazi izonja. Emngunami. Good night. Bye, Efezi, ube right. Yo. Awuhambi manje. Yogeza. Phelile hour lakho. Siyogeza fuck off. Yabona Othi sifakele yokugcina iyaziredeem bisingisendela nama WhatsApp. Ngithuka. Lithi usuzela abangani abangcono uyabhaba. Yabona itheni le. Sanibona. Hola. Sengiphinde ngavela bakwethu ningixolele kanti indaba lena ni serious kangaka bakwethu. Why wonke umuntu ose-KZN ukhuluma ngathi ukhuluma ku radio? How? Why? Like ubheka manje une personality ye radio, une voice ye radio. Uvela ku radio seGagasi FM. Like wonke umuntu une night time show. Like why? Ukhozu elimaphiko phiko. Asengidelelekile Nkosi yami ngaze ngadeleleka. Nani ukubuza nje. Ukubuza. Angazi ngempela. Ngizoyithatha leyo nto leyo oyishoyo. Uhambe nje emaradweni. Uyaphila mfethu. Sakaza straight. Yeah, yona impilo leyo. Umsebenzi imali mfethu. Father Patrick cela ungangeneli bhuti wami ngiyazi ukuthi uyangacela ungangeneli Nkosi yami. Angithule baba. Yabo mangena umuntu ngiyathula mina. Ngoba ilive kabani ekabhudi ngapha. Don't prove uyaphila bhuti. Uyaphila mfundi wami wena. Patrick angikwazi phela ukusho. Don't prove. Angikwazi ukusho. Abuti sawaba don't prove. Yabona, awuthiyakho leke busy le. Awuthi don't prove. Awuthiyakho mfethu. Awuthiyakho. Like uyangixanga manje monguza uthi don't prove. Uyena obiza mina the way afuna uyathanda naye lokuthi don't prove. What Father Patrick? Yabona ke Nkosi yami mfethu. Oh sorry baba. Hamba kanjani kuye mfethu? Bathe kade ukhuluma labo uthumela ama WhatsApp usukhona sitshela indaba yakho uthi inkinga unenkinga ye-erection. Yani inkinga uthi unayo? Uyitshela ubani leyo nto leyo? Father Patrick usilo nje akusagezayo. Ukhuluma ukuthi alivele liwa liphakathi. Tshela mina. Hayibo. I will help you get solutions because this thing is very serious, my man. You are very young for this problem. Mqina. Ungixolele bafu. Osikambo wase kwanginika inyama ngase ngiyikhipha zonke indaba Ungixolele bafu. Mqina. Ithi ngikubonisa uFather Patrick uma sidla inyama uthi uba njani baba kanjani ubonisa baba nje wena ukhuluma demonstration uthi Father Patrick uma sidla inyama yethu uvela phenduke ingwenye enzeni buka uma seyisuthi idla Ushaka ribeao. Yazini. Uthi ngicela ukugeza. Ngathi insila siyasincinza manje ngicela. Asivaleni le live hayi. Bafethu akubona bafethu ibe right ingwembe yosebenza bafethu. Don't prove. Abuthi. No. Ay le out le yangiphoxa ile nhlobo ethi ngisaye grobheni. Hayibo. Wena. Alazi mene. Hey. I know. Abuthi. Angikushilo bafana nice morning but so good. All the best ne. Yabonga nje ube right.